Omunye wabahlaziyi bomculo kamaskandi namanje kulonyaka lo even though sekwadlula kodwa uthi lento le ayizanye ukwenza uMthandeni ukuthi aphushe ingoma athi ayivotelwe ingakaphumi kwakuwubuqili lento leyenza yayi-wrong. Le nkabi ithi uMthandeni wabona ithuba lokuthi engawuhlukanisa unyaka ngoba zazingekho imbangi zakhe nalabantu laba abavunyiwe engomeni okubala kubo uKhuzani, Wonke Encane nabo bonke nje laba abanzima okwaziwayo ukuthi makukhiphe bona umhlaba uyanyakaza ngapha esizweni samabhinca. Uthi abantu mabengavumeleka ukuthi benze lento le ayizama ukwenza uMthandeni lolu hlelo lolu lokuhlukanisa konyaka lungavele lonakale lubhede nje luphele. Lana-ke Igcokama Elisha asikhuluma iqiniso. Akukho kubanjwa noma kulahlwa noma kudliwa kwamavoti eGcokama Elisha. Igcokama Elisha bekuvele kuwubuqili ukuthi likhiphe emsebenzini eliwenzile likhiphe ingoma eyodwa lithi alivotelwe. La livele libuka amashances ukuthi maningi elizokwazi ukuthi kube yilona eliphuma number 1 ekuhlukaniseni unyaka okhosini FM ngoba babengekho uKhuzani abayizimbangi zalo. Abekho Wonke Encane. Akekho nje laba abantu engathi bakhonzwa abantu kakhulu. Wabona ukuthi akakhiphe le ngoma ayovimba ngayo. Uqala ngayeke ukwenza lo mkhuba. Mangenzeka futhi lo mkhuba uvunywa ukuthi umuntu hayi akathi mayebona amathuba lokho ejikela kanje ungonakala lolu hlelo lokhosini FM. Nomuntu nje ophile kahle futhi okuyena olandela Igcokama Elisha umlandeli walo. Kokhomba ukuba akanangqondo ephelele mengathi warojwa lo muntu. Yini le nto eyenza? Ubugebengu lobuyana. Bakubonaka ukuthi kubugebengu. Bavele wazibeka. Ku right impela mina ngibona ku right. Ongathi le nto leyana uyukurojwa. Futhi khonto eshoda kuyena ekhanda.